owayengunompempe weFIFA u-Ace Ngcobo ubeka umbono wakhe ngegoli elisiza iKaizer Chiefs yafinyelela kowamanqamu eNedbank Cup. Igoli lika-Ashley Du Plessis ngomzuzu ka-89 lifaka iKaizer Chiefs kwamanqamu lapho izodlala khona ne-Orlando Pirates mhla zingu-10 kuMeyi eMoses Mabhida Stadium eThekwini. Umdlalo wandulelo wamanqamu eLoftus Stadium ububambene ngo-1-1 ngesikhathi uDu Plessis eshaya igoli lokuwina. Igoli lakhe liqhamuke ngemuva kwebhola elihle beligotshwe nguGeorge Matlow. Phambilini uTebogo Mokoena beshayela iMamelodi Sundowns i-free kick ngaphambi kokuthi kuyiwe ekhefini. Kwathi uWandile Tuba walinganisela iKaizer Chiefs ngasekuqaleni kwesibombe sesibili. Umqeqeshi weSundowns uMiguel Cardoso ubengene meneze ngegoli lokuwina. Uthe ngaphandle kwe-VAR amaphutha njengalawa angenzeka futhi ukholelwa ukuthi igoli bekungafanele libalwe. U-Ace Ngcobo ukhulume ngaleli goli, uchaze ukuthi uDu Plessis ubengamamitha angu-10.4 ukusuka epalini kanti umdlali wasemuva oseduze ubeqhele ngamamitha angu-10.9. Lokho kusho ukuthi uDu Plessis ubesondele epalini kunomdlali wasemuva ophuma isibili ekugcineni. UNgcobo ucaphuna umthetho we-offside othi uma umhlasele esondele emgqeni wepali kunalabo bobabili ibhola kanye nomdlali wasemuva wesibili wokugcina futhi ebandakanyeka ekudlalweni usuke e-offside. Uthe umsizi kanompempe wenze iphutha wageja ukubona i-offside. Ngokusho kukaNgcobo bekungelona iphutha elicacile ekuqaleni kodwa bekungalungile. Uthe igoli bekuyi-offside bekungafanele inikezwe iKaizer Chiefs.